Besakwazi ukuthi wenzele khona. Bengifuna ukwenzela lapha e-Vibes. Udoja e-Vibes. Kwenza imiliyoni usuku bona. Imiliyoni? Ngiyanicela, ngicela ningangiphoxi. Yonke into kumele ihambe kahle namhlanje. Kusetshenzwa. Udoja akakaze asuke nje ukusuka eMelika. Ngifonelile i-airline bathi akaze agibele nje ugibele e-US. Alala. Hey, ayiyo yabo ube umadoja wena. Mina ngifuna ukuthi ngihambe i-pre-party. Ngiyakhona. Zobe ngiphakathi. Siyakhona mfana omdala. Ngifuna ukuyoyebona mina lembethu mehlwane. Asiyakhona. Okay, I got Kali party. Are you guys ready for Dojo? Okay. Let me see your hands in the air. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Dojo! Sanibona Mzansi. Uhambe ehlisa imali manje. Buka abantu baboni abantu. Yeah, that's more like it. DJ, hit it. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Hey yo. Okay, ma. Yo. Yo. Kumskumet. Kumskumet. Yo, yo, yo. Yo. Oh, Sipho. Ah, baba. Buka Lavi. Buka baby, buka baby. Yabo? Ukumete wakho lo, uyambona? Kumskumet. Yes. Hey, man. Ukotini impela uyawubulala kodwa kade nathi ngathi uzosibulala nge-embarrassment. Uzohlaza phela wena. Uzongihlaza nje njengentombi nje. Uyimuhle kanje. Ka. Iphethe kakhulu futhi. Yeah. Oh. Xola ncane. Mphathi wami. Hey, Pholobs. Yeah, isikhosi khona Pholob. Asiphelele emsebenzini. Eish, manje nginesimo ke la. Pholob awukwazi mhlawumbe ukuthi uthinte uMkhize ngoba uMkhize ayindoda ethembekile mhlawumbe akusize namhlanje ebusuku. Ukuthi umama uMadobe ayi ubambekile akekho right impela ayi. Umkhuhlane akumafinyile ayiufinyo. Hayi kuyilento yasabelo nje yabona kuningi kakhulu manje ngiyabona ukuthi usangena umkhuhlane stress. Hayi kezwakala mphathi wami. Ngiyabonga ukuthi uyaqonda mphathi. Hayi ngizomtshela ukuthi abe ngcono. Abe ngcono. Ngiyabonga ukuthi uyaqonda mphathi wami. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Angizwanga uthi njani mina ke? Ndani? Oh, cha bese ngisho phela yabo. Amanga nje. Amancane. Ushiya ingane zakho uthi mina ngamafinyila. Kodwa ushiya ingane. Really? Cha mama, musuyithatha kanjalo lento. Mina bengifuna ukuthi umsebenzini, bayazi emsebenzini ukuthi mina ngiyindoda eqotho ethanda umndeni wakhe, ukuthi ngiyakunakekela wena Lavi. Bayakwazi lokho yena. Manje ngifuna ngibakhumbuze ukuthi wena uhamba phambili. Oh boy, ne. Ngakona ini nje ngoba lo uyongidabha manje uyogijimela odoja ngathi ingane encane. Hayi. Angiyela udoja. Mina ngiyosupport uSabelo nodadewabo. Hayi udoja. Jabulela abantu. Awubabonga. Mindlozi, into eyenzakala lapha. Into eyenzakala lapha webhuti. Hayi, shilazosebenza. Shilazosebenza iqhinga lami. Let me just Awe, dala wemadoda. Manje maku Ngiyabona tsunami wenzani tsunami sisi? Nimusawuza nje nicabanga ukuthi udoja bonke ngasuka le emelikezela ha ebadlalile ngani umpophayo asingadoja lo umphuphe nje wetheko lulandelwe lo musawuza ukuthi usabelo efuna imali zenu utshele mina khashazweni amawele labadlala ngani aniletha la afuna imali zenu adlala ngelaletha leto yabona yonke lento. Yonke lento ebeniyibuka lapha enkundleni zokuxhumana namampunga. Lo umphuphe wetheku nje lo lento eningayazi ngani lokhu niyitshela ukuthi udoda nidlala lo mfana ukuthi usabele eqamba amanga. Ha? Khona into yenzayo into wenzayo ngena vete wenzayo ngena vete isakwe manini phela ngichaze manini ngichaze mana phela ngichaze akuyona lento enicabanga ukuthi manini phela ngichaze. Fa insurance ba sa kgone go go bolokela madi mo. Ngiyaxolisa ukuthi ngifike ngalesi sikhathi. Yeah. Kwenze njani indaba u right? Ngikuzwile ngesikhathi ukhuluma noBaba Gomede ukuthi yena uzohambisa uSipho lapha kulento yadoda. Yeah. Indaba uzelana. Bengicela bandla Nkosi yami ukhehla manje akanayo imoto ezomhambisa. Bengicela ukuthi nimpintshise. Hayibo, ayikho phela inkinga. Hawu, ipassenger nje lodwa extra. I'm sure ngiyanqaba uGomede but ngizombuza mefika. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ah, vezojabula Nkosi yami. Yabo doja beni. Mama, kune-video sevibe kushube kabi umsindo lapho. Kwenze njani? Uthi wenzani? Mama, wonke umuntu ukhala ngoSabelo uthi ufuna imali yakhe. Ufuna uSabelo bathi ulethi udojo uyifake. Ini? Wema Sabelo. Kanti ucabangani vele? We mama, abona bonke abantu bakukhomba uSabelo noThemba. Bathi bonke abantu bayakhala bathi nje bafuna imali yabo. Kuyimanje bafuna basho nje ukugibela stage, bafuna ukubashaya kuyimanje. Ayayimbi le. Sibona la. Nkosi yami ingathi bangaphepha. Phela yikho inhle lento lena. Yo. Sithemba phela ukuthi la khona abasafe ngakithi. Ngoba phela abantu masebekushayile. Hayi. Hayibo. Hayi kungenzeka noma yini. Usabelo uyanyanyisa, uyanyanyisa uSabelo ngoba ngimtshele kahle, ngimtshele kahle uSabelo ukuthi Mina Ethokithi uyabahle masingapha ukuthi uyokhipha imask kulontombazane lo. Wazi ngani vele udakeni madoja lo. Ubuza bamngane ubuza mina. Manje usukhona umuntu empimpi la. Khona umuntu ambotshela tsunami uthi akuyena madoja ngempela. Eh busuku uphika ngotsunami ukuthi wena umsangano. Awahla nje. Yini inkinga manje? Asikho isidingo ukuthi nilenze lento manje nini. Sidinga ukucabanga la ukuthi senze njani. Mina bengicabanga ukuthi siphume siye kulabanye sizame ukuxolisa. Ayikho enye into esoyenza. Sixolise sokwenzani? Shukela abantu bakhafuna umlilo kanjani abantu? Ibo. Ngiqinisile masisi. Asikwazi ukuphuma lapha, masaphuma lapha labantu bazosibulala, fanele sihlale la. Senze njani? Sihlale labantu beyibulala ivali beyiphihliza beyiqeda. Yazini mina sobili asiphumeni asihambeni. Cela mpuzi imali. Okahle Sabelo. Sizama ukukhuluma nalabantu ukuthi basihlula sizama ukufonela amaphoyisa ayikho into esoyenza. Yini esohlalela Sabelo? Okay. Nina nokuthiwa ngeke nendawo. Somkhela la ukuze nibe safe. Ngithini sambeni? Umuntu angeni moto. Nawu lokhuluma kakhulu sambeni phela. Sambeni. Ngoba ayikho into esohlalela la. Mpunzi nizolimala. Okahle Sabelo, okahle. Hawu. Kodwa Sabelo uyanyanyisa impela. Wena uyanyanyisa nje, uyanyanyisa Sabelo ngoba ulaleli. Awulaleli umuntu ebekutshela Sabelo njalo nje ulaleli. Uzomsiza ngani lento yenzayo? Uzomsiza ngani? Bengisiqalekisa ngathi udansela umadoja lapha, bengisiqalekisa. Suka, awunathanda njalo Sabelo. Unyanyisa nje. Mama, ayisekubheda ngempela ke manje. Yini? Ma, khona intuthu. Intuthu? Yo. uSabelo baba Thube noThembi angikwazi ukubathola. Ngibathola ngenzani? Mama, angibabone la evidweni. Angibabone la evidweni. Yazi into enzalile kubona. Uthi ngizama uZandile. Yo, okay, ngizame. Yini? Uzandela kalibambi na ucingo. Mama, kunolilo. Mama, sekunenye ividiyo futhi, nenye ividiyo mama. Nkosi. Okay, we Gumede uthi ngizama Gumede. Angithi uba Gumede ngithi uhambela la. Ngicela ukuthi uzame yena. Hayibo, phendula Gumede, phendula. Nkosi yami Sandile. Sengathi kaphendula. Naki mtholo. Kanti Nkosi yami kwenzakalani? Mhlawumbe senkingeni. I-airtime. Uxoli ngithi nawe uhambele la. Awuthi ngizame yena. Uzama ubaba lapho. Manini. Xoli. Gumede. Sabelo! Gobe, lana sibona indaba kuthiwa kuyasha lapha e-Vibes. Gobe ntombi. Indawo yonke iyasha. Cela mana ngami. Manje pho uphi uThembi noSabelo? Ngiyababheka. Kuze bathi bavalekile ukuze naThembi. Kodwa ngiyozama ukuthi ngibathole ngibavulele. Sawuvule kulo mnyango lo. Vuleleni! Shukela! Awuvuleki! Vula Sabelo. Ubone intuthu la. Ngizobe ngifonele. Uthini ngitshela kwenzekani? Gumede. Uthini mama? Hayibo ma kwenzakalani? Uthini? Kuthiwa sibe isimo lapha e-Vibes. Shukela! Asisi! Thembi! Asisi! Asisi! Sengiphuthuma khona. Mama. Mana. Ngicela cellphone yami ane lo nami ngiyahamba. Sa. Cabanga usayine ngane uyigade ngiyacela. Nama nathi sicela ukuhamba nana. Angeke sihluphe endleleni. Nathi singasiza mama. Khona singafike sikwenze laphayana. Ni safe la endlini guys. Ngicela nisale ngivale umnyango. Ngiyabuya. Hawu mana. Hawu mama. Jesu kwenze njani ungadinga usizo? Udinga usizo. Khona mkhwena lapha kazi ngicela ukubheka ukuthi uright ngiyacela. Okay, ngithola umkhwenyana wakho. Ngile phela sisheshana. Oh hayi, uSabelo akekho. Awubonanga endabeni? Ufile. Cha baba, akafanga. Kwakuhleke mayephila. Khululeka. Ngizomlinda.